uPholo Makhoba uthi uyahluleka ukuthula, kuyamhlula ukuziba into emnandi. Uthi usebenzile umfoka amanqela, umfoka Buffalo. Akusho mina kusho uPholo uthi zimnandi zonke. Uthi futhi ngeke amangale uma kukhona eyodwa phakathi kwalezi ngoma ezoba sengomeni ke yokuhlukaniswa ke konyaka. Uthi muhle umsebenzi. Kusho uPholo nje Makhoba. Uthi lento njalo uyisho kanje akakhonjwa ngasibhamu, akakhonjwa ngalutho. Uyayishola nje ngoba izingoma ke imnandi. Lensizwa mesikhuluma ngayo bafowethu ke sikhuluma ngensizwa yasebenza kakhulu noMthandeni ke lapha na ke. Siyakhumbula bafowethu ukuthi lensizwa ke emdletsheni ikwazi njengoba ke izazi yona ke lapha na ke. Ivuma nje ingoma ecokama ithi imnandi ingoma kusetshenzwe ngekathuke futhi uma kukhona eyodwa ezoqokwa kwezokuhlukanisa konyaka. Bafowethu mina ngikulethela khona njengoba kunjalo. Ngabe kuncane, ngabe kukhulu, kodwa ngiyakulethela khona. Umdlalo omuhle bafowethu kuthiwa lapha na ke inkundleni zokuxhumana ke awuqhubeke. Usha amabhinqa njengoba ke sibonile ke bafowethu ke lapha na ke ukuthi ke ziyatrend ingoma zecokama ke abantu abaningi ke bayaposta left and right. Ngifuna nje uhlale khona la kwesiqiniseko eSemedia. Kunamanye ama-post abacula abathile asebeqalile bayayibona yonke lento. Asebeqalile futhi bayayivuma yonke lento. Asazi ukuthi wena mbukela semakhaya wena uthini. Mhlawumbe ngabe uyaphikisana, ungakhomenta khona la kuma comment section usho ukuthi ke ubona kanjani. Lisebenze kanjani icokama. Nampa abaculi bavuma bonke. Kanjalo nabalandeli. Kuthini kwakuphawula? Bafowethu, yiso isiqiniseko eSemedia lesi. Ngikuthathela lezi ndaba nje angichemile ngithathe ehlangothi ngikunika nje ngoba zinjalo futhi ngifunda ukubhaliwa. Ngithi nje salute konke umuntu olandelela lekhasi bafowethu ngicela sihlale khona la khona okunye futhi engiza nakho. Ngizolokhu ngikuthatha ngikubeka. Ungakhohlwa kusasa umbuso wamaciko. Kuthiwa ziyakhala iline up iphumile. Angizelanga lokho ngizelo uPholo Makhoba uthi akhonjwa ngasibhamu uthi kumnandi nje ukuyivumela. Uthi zimnandi zonke. Salute.